Sanibonani enkanini. Yebaba sebenzisa inkani, ofuna ukuba ngcono ngithi sebenzisa inkani. Ungayishini enhlonipho kodwa usebenzisa inkani. Inkani yebaba sebenzisa inkani, ofuna ukuba ngcono ngithi sebenzisa inkani. Ungayishini enhlonipho kodwa usebenzisa inkani. Inkani yebaba sebenzisa inkani, ofuna ukuba ngcono ngithi sebenzisa inkani. Ungayishini enhlonipho kodwa usebenzisa inkani. Inkani yebaba sebenzisa inkani, ofuna ukuba ngcono ngithi sebenzisa inkani. Ungayishini enhlonipho kodwa usebenzisa inkani. Inkani wena bambelela, iseyindele ndlela, wena qinisela, iseyindele ndlela, wena phokophela. lalela mawufuna ukusuka kusira ufike khiro, abakhuluma kabe ngawe bayini. wenzeni? Ungathatha ama-advice abantu nabo badidekile basibhakekeli. Babama man, wena musukuphayiza lana kusebenza inkani ukuze silale sidlile. awuzu zagahle zami kwasuku kushisa, umanyisa phekwe beats yayizwa insimbi. Uproducer A1 uyawudwebetha umshini, round 2 eringini ibuyile impisi. Noma ningeza nga5 plus 5 by 10 ngabaslicer, one man standing ngaphandle kwe-backup. Do you get it? Mina nawe asifani, ukuze ngithole something ngisebenzisa inkani. Ungangifanisi nalabafana bangajimile ngekhupha ngabafenyisi. Inkani iyangiphilisa, iyangondla emadlelweni, iyangihola, iyasigoba izitha zami ziyagoba. Mawungibona salutho uye kumo, for sure ushunwe inkani sayihova baba, for sure ushunwe inkani sayihova baba. Istyle samakhosi incenga yento, njalo kahle wena mani, thani bayethe. Najakadula lakudli bayazababhemi, inkonyana nakamphephete madoda suka. Bathi impisini ama-enga isho bayadakwa, phela mina ngiphekiwe ngomancishana. Abafana ngaphekwa ngogalaza, ngabasela ngomlilo omkhulu, angibaselwanga ngo-2play. Kusho minute 40 isitwana esinamandla kwehlela noma kwenyukela. Untombi siyamfisa, untombi siyamsaba, kodwa simfisa isamuzwe ngempimbo ufokamphephete. I-case breaker, inyamazane ebaleka nesithiyo, usibhamu ziyamgqolozela ziyamnqabela, kodwa lutho kumkhafulela. Wembongolo niyazenza ngokungashovi inkani, awubheka nisebenza ukusika nehlobo nje. Awubheka mabhube isalela inoya amasende, enganawasikhothi isihlanga. Shove inkani, bayayisa abantu ezweni. 1 minute remaining. Kulungile-ke bye. Yebaba sebenzisa inkani, ofuna ukuba ngcono ngithi sebenzisa inkani. Ungayishini enhlonipho kodwa usebenzisa inkani. Inkani yebaba sebenzisa inkani, ofuna ukuba ngcono ngithi sebenzisa inkani. Ungayishini enhlonipho kodwa usebenzisa inkani. Inkani yebaba sebenzisa inkani, ofuna ukuba ngcono ngithi sebenzisa inkani. Ungayishini enhlonipho kodwa usebenzisa inkani. Inkani yebaba sebenzisa inkani, ofuna ukuba ngcono ngithi sebenzisa inkani. Ungayishini enhlonipho kodwa usebenzisa inkani. Inkani iseyindele ndlela, wena bambelela, iseyindele ndlela, wena qinisela, iseyindele ndlela, wena phokophela. lalela mawufuna ukusuka kusira ufike khiro, abakhuluma kabe ngawe bayini. wenzeni? Ungathatha ama-advice abantu nabo badidekile basibhakekeli. Babama man, wena musukuphayiza lana kusebenza inkani ukuze silale sidlile.